Imvamisa ke amajonga yathi ke ziyinkani zababili njengoba ke kwaphuma ke ama-album azo lezi insizwa njengoba ke kuyiyo lenyanga le kaNovember ke eyandulela ke le yanyanga ke uDisemba. Siyazi kakhulu ngenyanga ebukeka esikhathini esiningi engathi iwunyaka uma ke uqhathanisa ke nendlela kusuke kwenzeka ngayo ke kuningi okusuke kwenzeka kakhulukazi ke nabaculi ke basuke bereleasile ke uhlu lwengoma zabo ke ezahlukahlukene. Kodwa ke njengamanje kukhipheke namakhosi ke awo uMaskandi esingabala kuwebo ababili nje ngizosho kakhulukazi ke okuyimbangi ke lezi ke uKhuzani naye ke uMthandeni. Usukwini namhlanje ke uye wa announce lapha ke kona ke uFacebook ukuthi ke uzokhipha ke ialbum yakhe namhlanje nje ngo12 uthi ke izobe ke isigcwele ke zona zonke ke izinkundla la kuthengwa khona ke umculo ke kwa online. Uthi ke okunye okuzokwenza ukuthi ke abantu aba-order ke ama USB la ialbum ezobe ke ikhona khona kuona lawo ma USB iphinde futhi kube khona ke nakuma CD. Lokhu ke ukwenza ngenhloso ukuthi ke emakhaya bakhona abantu ke lapho ngizothi ke abanye babo ke uthola ukuthi ke baqashelwa ke ukudeliver balayisha mhlambe ke izimbuzi emavenini abo okanye ke impuphu njalo njalo ke nasematekisini akhona amatekisi adlala ama CD angawufaki ke ini ke ama USB. Ngakho ke ingakho uthola ke kune balance ke yazo lezi zinto ke zombili. Bafowethu ake nginishiye nami ke kodwa bese ngithi ke ake ni comment la ku comment section ke ukuthi ke ngempela ke ngokwenu kuyoba yipi album ngempela ke equpha umlando. Anyways, do comment ngezansi ke, don't forget to like this video and also do share the video if you find the video informative. Ake ngibonge bafowethu, danko.